Uthola zendlela emnyama wayemeya ogicabeze ngeminyaka ewu-5 ebhadle ejele ngecala lokukhwabanisa imali yomkhandlu eyongcwaba umfowabo wesoka lakhe. UNomagugu Luzulane Mnyango 53 owayemeya kamasipala Ingwe manje osobizwa ngeDr Nkosazana Dlamini Zuma ngemuva kokuhlangana nomasipala wakwaSani Underberg. UNomagugu ulahlwe ngamacala enkohlakalo abekwa wona ngemuva kokusolwa kokuphuma kwemali kamasipala ngokungekho emthethweni. Yena nalowo wayemeneja kulo masipala uNkosazana Thabiseng Brown babekwa amacala ngonyaka ka-2013 ngemva kokudliwa kwemali engango-71,000 rand kulo masipala eyayikhishelwe kuthiwa-ke kuyothengwa amaphaseli okudla okuzonikezela ngawo izintandane, kodwa lokho kudla kwagcina kuphekwa enkonzweni yomngcwabo yomfowabo wesoka lakhe. Ngolesine inkantolo yamacala enkohlakalo ahleliwe iDurban Commercial Specialist Crime eThekwini igwebe uNomagugu iminyaka ewu-7, kwathi-ke emibili yalengiswa ngecala lenkohlakalo. Uphinde futhi wagwetshwa iminyaka emithathu azoyidonsa nale emihlanu ngecala-ke lokuphula umthetho olawula ukusetshenziswa kwemali yomkhandlu-ke i-Municipal Finance Management Act.